Mangibonga bese ngikhuleka mzokwethi igama ngosizo sibonga ngwashozi sizwe inkalakatha sizwe the Suthi zize ngoqonga inkinga ngaphakathi kweqembu ke lomkhonto wesizwe phathi kakhulukazi ke ophikweni labantu abasha. Umkhonto ke wesizwe ke wasungulwa ngonyaka ka-2023 ngoDisemba, kanti ke iqembu labhaliswa ke kwinhlangano ezokhethwa ke uMnumzana ke Khumalo, kanti ke njengamanje likhankasela ke loyo ke kwaba umongameli kuleli uMnumzana ke Jacob Zuma. Inkinga zibonakala einsukwini ngezimbalwa ezidlula ukhanyile ke ngumholi wesikhashana weqembu ke labantu abasha ekhaca kabuhlungu komdlalo wenja ke eyinsizwa kanye kwaXulu ethi ke mayihambe njengoba ke ixoshiwe eqenjini. Kanti ke uXulu ekhuluma ke nendlazana ke labantu uPhawule wathi ke ngeke bakwazi ukuthi ke baholwe ke abantu abangakhethiwe futhi ke baphanga izikhundla. Kanti ke uthi akwazi ukuthi ngumholi wesikhashana kubeke sekunabantu abaqoka iGP namakhanda akho. Sesibonile khona abakhama t-shirts anamakhanda abo. U-interim leader ubekiwe interim, you are not elected but you have a t-shirt enekhanda lakho. That is nonsense. We are not going to accept that. Asekho ku-dictatorship la. Mabe veza amakhanda abo siwashaya siwagxoba because sizokwapha impilo yomuntu omnyama la. Into esilethe ku-MK ukuthi sifuna inkululeko. Sihlupheke kakhulu comrades. Sihlupheke kakhulu sihlukunyezwa yilento ekuthiwa yi-ANC. Kanti ke ukhanyile uthi ke lapha ke bekubalekile ukuthi kakhuza imidlwembe ngaphakathi ke eqenjini ukuthi laba ke bophiko olusha ke abafufusa oXulu bazama ukwakha ke into engahlelekile ngaphakathi komkhonto wesizwe ukuthi ke bazibiza ke lapha ke ngamalunga futhi abangabaholi ke bophiko lapha ekhungweni zokufunda. Uthi ayikho into enjalo, uthi ke baxoshiwe abekho ngaphakathi kweqembu. Comrades, before nje ngize ngiqale ngicela ukucacisa lokho. Kwi-MK Youth League imidlwembe ngeke siyivumele. Mfana lo uThami uXulu kade emlapha uKhumalo uXulu wathi lo mfana uThami simxoshile, unobhala umxoshile 3 days ago, 3 days noma 4 days ago. Uxoshele one thing, bafoma i-organization engekho ebizwa nge-student MK Student Movement. Bayifoma sahlala nabe emamithingi amathathu. Maqabanga musana ukufuna ikhundla ngendluzula. Ningathathi umkhuhlane wokukhongolose nize nizofaka Ezindabeni zesizwe West TV igama ngosizo sibongo wakashoze. Cheers, bye.